Amaphoyisa agasele kwelinye lamabhilidi ahlala abokufika ngokungemthetho. Umnyango wezasekhaya uthi abantu abangu-75 kwabangaphezu kuka-120 ababoshwe ngesikhathi amaphoyisa egasela eThekwini eSouth Beach osekuqinisekisiwe ukuthi abanawo amaphepha okuhlala lapha. Abezindaba bakhulume nezikhulu ngoLwesibili kusihlwa ngesikhathi zisaqhubeka nokubhekana nokukhipha labo ababoshiwe abangu-123. Amaphoyisa ase-KZN abe nomkhankaso wobunhloli ephoyinti ngoLwesibili eqondise kumabhilidi ahlala abantu ngokungemthetho kanye nabokufika abangenazo izimvume zokuba kuleli zwe. Kwaboshwa abantu abangu-123. Kutholwe nezidakamizwa, izinhlamvu nemali yomgunyathi. Abasolwa bayiswe esiteshini samaphoyisa eMbilo naseDurban Central ukuze babekwe amacala ngokusemthethweni. UMnumzane Cyril Mncwabe osebenza eMnyangweni wezasekhaya uthe abanye babo bazikhiphile izincwadi zabo eziteshini. Kushaqwe izibhamu, izidakamizwa, amadola aseMelika omkokotelo ngesikhathi kugaselwa eThekwini. Sibambe iqhaza ezinhlelweni zethu esiziqalile kanti lezi zaqalwa kwesinye izikhungo zomthetho. Kuze kube manje abangu-75 sekuqinisekisiwe ukuthi bangabokufika ngokungemthetho. Bacubunguliwe base bavela enkantolo lapho sizothola khona isiqinisekiso. Emva kwalokho singaqala sikhulume ngokuxoshwa kwabo. Abasolwa bazovela enkantolo yemantshi eThekwini maduze. Lezi zindaba kuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.